kuke kwaba kuzwakala ukuthi ngesikhathi lapha kuphuma ubakhuzeni Ndolwane Super Sounds ka Big Boss Martin lapha ngathi nguwena owawubhizi ngamabhesi kodwa mase kusiya record lapha singasaboni wena. Oh ngiyakuzwa mhlonishwa la kwakhuzeni hey long story bhotwa sho ukuthi ngafika lapha mina nami nje ngisiyabona ubhulu wami Kholwane yamazi TK umuntu umfoli from kudala impintshama umngane wamkhulu so ke ngafika lapho ukuthi uDeni wayengekho wayesemakhaya sho ukuthi uyabona imisebenzi yonichithekile uma kwathi bakampile okandindaba imisebenzi yonichabalele uma kwathi bakampile khona kubangwani imisebenzi yonichithekile uma kwathi bakampile Yes, salibonani libudiswa nguMastermind ikhala ngelingasazi isikhala ngapasi kaGeshenge ku Plumtree lapho engiphuma khona. Kushithi lamhlanje ngithunywe igugu lethu Films Productions ngihamba noBazuka uMahlasela Dube ejaha laphansi laphana eMbiria ngase Johannesburg yaziwa ngokuthi iCholocho laphana indoda ku extra heavy engiyona umsunguli weqembu extra heavy ebuye futhi abe ngumdlali weziginci laphana. So lamhlanje ke Mr Bazuka bengicela ukuthi uzichaze abantu babekwazi ukuthi ubani uBazuka njalo uBazuka wenzani ukuze nabalandeli babekwazi. Ngiyabonga semhlonishwa wami. Angibongi bafowethu niyaphila kodwa emakhaya omama osisobhuti nogogo omkhulu. Igama lami uMahlasela Dube odume kakhulu ngoBazuka impela ngibuya khona le ekhaya eCholocho eMbiria. Ngizama ngoba kuDube ngiyabonga kakhulu bahlonishwa. So ke Mr Dube awuchazela abantu ukuthi kungaba unesikhathi singakanani ukule ndima yamakatari mhlawumbe ngithi indima yokucula kwezomculo laphana. Angibonga egatsheni hey hakudala mina kudala ngale ukucula kahle ukungena emculweni ngo2004 lapha ngikho nokungena emculweni ngaqhuba kuzofika kwimanje lokho ngikholwa phakathi angaphumi sho ukuthi nje ngineminyaka impela efika la ko20 something ngiyibambile. Hawu isikhathi esingaka Mr Dube phela ngiyakwazi ukuthi ngiyakhumbula kunezingoma eziningi kakhulu laphana bese kubona khona sizwa kuthiwa Mahlasela Dube and abantu abanengi bebengakwazi ukuthi who is Mahlasela Dube kodwa ngicabanga ukuthi lamhlanje kuzobashiya benganayo imibuzo bazosala bekwazi ukuthi uMahlasela yena ungivela ungubani. Ungabe usakhumbula mhlawumbe ukuthi amaqembu ongabe wadlalele mangaki ungabe wadlalele iziginci laphana. Hey gatsheni kunzima ukuthi ngikhumbule mfowami kodwa hey maningi amaqembu maningi ngibalo Madala Boy France Moyo bano umxolisi Mr Bonzi hey maningi ngibala nje M3 umfulili John Diamonds baningi mfowami amaqembu maningi ngingaqedi impela hayi maningi kakhulu Chocho Stars hayi vele kubala ekuthanda mfowami ngaze kuphuma ilanga litshole linye ngaqedanga kade sibambile futhi. Hayi siyabonga kuyazwakala Mr Dube. So ke manje ke ngoba ngathi nawe nelakho iqembu yini mhlawumbe okulindele ebantwini noma abantu kumele bakulinde kuwena ezumuntu oneqembu lakhe nabalandeli bakhe ngoba ngiyazi ukuthi as long as ungumculi unabantu bakho okuthiwa ngabalandeli. Yebo asifisi ukuthi abalandeli kube kuthiwa kulabalandeli baka Bazuka nabalandeli bakabani kodwa siyabasithanda ukuthi babe ngabalandeli bomculo wakithi. So yini abangayilindela abantu kuwe noma ongayisho nje ebantwini? Oqala Mastermind ngiyadana kakhulu phela mina abantu bangazi umuntu odume kakhulu angazi uyenza ukuthi mhlambe uma ngidlala kwabanye abantu kulapha aphathana khona uma sengibuya kimi ngithi ngishaka imizinto ngishaya impela ngamandla wami kodwa abantu ngathi amandla ayancipha. So ngicela nje support bafowethu oqala uBazuka niyamazi ushaye ibhesile inkosi phakathi. Okwesibili bafowethu nize ama single every time
ngicela ngifollowsheni niwalale niwathenge kumanje nje uDecember nje siyakuwe manje ngizolenzela something futhi njengoba nje mina umuntu nje onipha izinto nani ke manje ngifuna ningibhebheke izinto ngoba phela mangihamba emgqaqweni la ubhazi ukudumile intomile kodwa akucace phela ukuthi ngidumile ngicace ngiyabonga kakhulu ngifisa ngathi ningashintsha uphethu nilandele ngeqiniso mhlawumbe ma ushuta kwenziwa ukuthi mhlawumbe ma udlalela abanye abantu uyaqinisa isandla impela wenze sure ukuthi lapha ngiyashaya ngoba manje ngiyadlalela uMatala Boy noma ngiya ku Pista Bonds laphana mawusufika kufike ngathi uyayekethisa kancane kanjeni mfowami mina ukuthi umuntu ongakwazi ukuncisha umuntu into mangilayo mina angikwazi ukuthi ngithi ungibizile wena umastermind ukuthi ngikushayele ibhesi ngifike ngishaye kancane hayi mina mangifika khona engibamba khona ngiyabamba isisi ingakho abantu abaningi uzabethi hey awuyashaya kodwa ngoshaya kubo ngathi ushaya kancane kanti lutho uma ngishayela umuntu ngishaya inhliziyo yami yonke into somele ngiyenze manje somele ukuthi game ngishaya kakhulu kwabantu ngishaya kancane ngiyadlala bafowethu so ke manje Bhazuka ungichazele lapha mfowethu ngoba ngiyabona lapha kunama CD akho lapho nawo amanye ngabo 2014 2015 amagama lapha suka ngathi kafani kahle Bhazuka and leli libhalwe insimbi zejwane leli libhalwe extra heavy so angisazwisisi laphana awubeke mhlambe uchazele abantu ukuthi yini kahle kahle ngoba lamagama ngathi mabili so ngathi Highlanders kubuye kube iDynamos so angisazwisisi laphana mhlawumbe ungachazela abantu bazwisise kahle kahle le ndaba ende mfowami singayilandisa kuzokuphumela ngashintsha nje ngoba niyazi ukuthi kunesimbi zejwane ngashintsha nje lokho nje ukuthi ngishintshe ngize ngithi Bhazuka ngibekele ukuthi kungathiwa kune competition phakathi uyabona ngakho nje ngathi hayi ithi mina ngisuke la kuleli gama ngicontinue ngendlela engihamba ngayo lapha kusho ukuthi ayikho into etheni nje ayikho into etheni just ngasuka nje ngoba ngathi udumo ngale luyanda so ithi mina ngibaleke ngoba kungakayi ngathi mina sengitshontsha into enjani esebantwini uyayibona okuyikuthi vele igama leli wena wawuze ngalo litholephi Mr Dube ma ungachazela abantu mhlawumbe kungaphumelanga mfowami kodwa ke igama nje laqhamuka nje igama lathi insimbi zejwane ngathi insimbi zejwane kahle umuntu wayethanda uMaskandi angithanda umuze khumula kahle umgomeni nomfriseni lapha kuthiwa izinsimbi yakhombula yebo album yabo abayihlanganele lapha yebo ngiyayikhumbula kahle ingoma engayithanda ile yasixaxa engasithandayo ngathi ithi ngithi igama lami ubani izinsimbi zejwane wena wakithatha izinsimbi wabuya wafaka ujwane ngoba ubiyejwane yebo okay Mr Dube uyazi kunento lapha engifisa nje ukuyazi ukuthi mhlambe ungayichaza nawe ichazela abantu ngoba ezinkundleni zokuxhumana abo Facebook nani laphana kuke kwaba kuzwakala ukuthi ngesikhathi laphana kuphuma ubakhuzeni ndolwane Super Sounds ka Big Boss Martin laphana ngathi nguwena owawubhizi ngamabhesi kodwa mase kusiya record laphana singasaboni wena ngaba kukhona mhlawumbe ongangichazela khona ngoba khuzeni ukuthi ufikile awufikanga laphana ngiyakuzwa mhlonishwa la kwakhuzeni hey long story bhuti wami shuthi ngafika lapha mina nami nje ngisiyabona ubhulu wami Kholwane yamazi TK umuntu umfoli from kudala impintshami umngane wamkhulu so ke ngafika lapho ukuthi uDen wayengekho wayesemakhaya ukuthi ngafica nje kuyenza iproject bakhuzeni ngafika ngangena nami bangibambisa ngayenza ingoma impela amabhesi kusho ukuthi hayi uDen ke wabuye ekhaya uthi maybe ekhaya ayicabanga phela lo muntu isiba sakhe lesangikwazi ukuthi umuntu sebuye esifayini sakhe beloko nami ngibhizi ngihlele esifayini somuntu ayingathi mina khona ndoda mina ithi ngihambe ngoba uDen usebuyile emakhaya yabo ngahamba ke bengihlala elokishini ngihamba elokishini ngoba besibrazil egoli elokunye eUveni so ke ngithe mangiselokishini ukhona ukuthi woza ngapha phela uzoyenzani uzodlala ingoma zakho ngithi ayikhona umnikazi wesitudio ukhona msangikwazi ukuthi ngidlale yiyo into yenza ukuthi njani ngicela ngisadlala kodwa amabhesi amanye ngawayenza Okay hayi Mr Dube ngiyabonga kakhulu mfoka baba uMahlasela Dube phansi lapha neMbiria kusho ukuthi ngoba sewuzamile ukuthi uchaze lapha ukuthi nami ngizwisise
ke ukusho ukuthi into engizoyibuza lapha na Mr Dube ukuthi ke ngoba abaculi ngathi baningi lezi nsuku sinabaculi abaningi kakhulu ukuthi mawungaqala ukubala lingaphuma ilanga lichone futhi elinye. So umculo ofisa ukuthi wena ngawo ungasebenzisana nabo bakhona na njalo mabe khona ngoba ngobani uyabufisa ukuthi nisebenzisane njani labo baculi. Ngiyazi ukuthi nawe nabo abaculi njengalokho nje uyasho namanje ukuthi uTK ukholwane laphana impintshi yakho umngani wakho omkhulu. So ke ofisa ukusebenzisana nabo impela ke kule ndima ngobani mangabe bekhona. Akuza Mastermind hayi mfowethu ukuthi mina inkinga ubonke nje abaculi bakithi ba right nje ingoma zabo zimnandi futhi nje ngafisa nje ukusebenza nawo bonke kodwa ke mina umuntu odla kakhulu lezi ichiplika isungura ezingane zislow yabona slow beat lapho ke yibo abaculi engafisa impela ukuthi sihlangane ngoba into esidlala into efanayo obhudo quiet Gambule laphana Dubuto Warriors John Diamonds Ongwabi Khotshoko ke Masters yabona nje leyo mculo nje leyo beat slow leyo ngathi islow kancane yibo abantu ngempela esingathi makuthiwa ngiyafisa ukuthi sidlale nabo siyenze something France yabona singayenza into ebonakalayo singabona obhudo Thiza singashaya impela into ebonakalayo kodwa ke angisho ukuthi iJoba nayo angithandi hayi just nje ukuthi sungura ngikhoze kakhulu ngiyayithanda noma ngifusanilele ngahlihla amehlo ukuthi kimi asambisele ukuthi singura ngihlihla amehlo manje ive zikhale manje ngiqonde at the same time ngiyabonga futhi. Okay ke Mr Dube ngiyabonga laphana kuyaswakala ke insizwe yaphansi lapha eMberia ijaha elizalwa nguMr Dube phansi lapha eMberia kuseJohannesburg echolotsho laphana. Hayi ngiyayingwazo amabhesa akho impela anohlonzi kakhulu siyabonga kakhulu ngithemba ukuthi ke lizosebenzisana nabanye abaculi ke engicabanga ukuthi ke nabo bayafisa futhi ukuthi kube nokusebenzisana lokhana kuyindlela yokuthi mhlawumbe kube nokubambana okuba khona ke ku music wethu. Ngoba umusic lethu le ayisiya ama individuals kumele be music egoqela nje wonke umuntu sibe kwazi ukuthi njengakudala masa sikhula thina sikhule ngesikhathi sase nabo Ndux Malax nabo Khumbulani laphana nabo Ndolwane Super Sounds abo Mokisi bithi mayikhiphile Mokisi besigijima impela sisigcwala kobulawa erenkini sigcwala kuphi siyafuna ialbum enale yabiphumile so engifisa ukuthi kube yonke lento kuyasiyagqugquzela kubalandeli bonke ukwenzela ukuthi kube into eyiwani kufanane nakudala kungasebenzisi manje lesi esingathi siyamosha. So Dube siyabonga kakhulu ke amazwi ogcina mhlawumbe ongawasho ebantwini athini njalo umculo wakho utholakala kuphi mabe ufuna njalo wena mabe kufuna bakuthola kuziphi mhlawumbe inombolo zocingo lapho utholakala khona mfowethu. Ngibonga bhuti ngibonga ku Facebook lapha ungacofa nje lapha efonini yakho njengamanje uma ngikhuluma Bazuka Extra Heavy iziphula match ungiflow ucofe ufollow ngitholakala futhi na ku Facebook ku WhatsApp inamba zami zithi 078 561 3859 ithi ngiphinde ngoba awolalelanga 078 561 3859 WhatsApp and call yongithola abafuna umcimbi mhlawumbe abahleli amahlelo bemcimbi abangithinde phela nami ngingene bengibona abantu nami ngiya ngiyami induku ngoba vele ngadela ukuthi ngigiye cela ukuthi abantu bengilandile mina ingoma zami ku YouTube zikhona futhi nakhona uyayithola ku YouTube Bazuka Extra Heavy uyayithola futhi ngiyabonga. Hayi siyabonga kakhulu ke Mr Dube sikufisela konke okuhle ke lamhlanje thina siyigugu lethu Films Production laphana sikufisela okuhle kakhulu mfoka baba sengathi yonke into ingakuhambela ngendlela eqondile. So laphana ke uMastermind ikhala lingasazi isikhala ngaphansi kake njenge ku DJ Plum lapha engiphuma khona bathi ku District 56 nibe kahle 6 million beras check Bazuka obuyebiria echolocho umzulu kasakaliyacha lo makoya iziphula amatshe lezi